Sibuyele emakhaya. Sanibingelela futhi namhlanje nakuhlelo luka Dr. Big TV. La ufica khona abalaphi bendabuko besithazela ngemlingo yabo ukuthi bayenza kanjani. Babukele emakhaya yabona ke namhlanje umkhulu Dr. Dube ubusy kunento ayiqobayo ubusy kunento ayithakayo uyathaka futhi umkhulu. Mkhulu siyakubingelela nawe umkhulu ohleleni lakho baba. Yebo sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Hayi namhlanje ngibhizi kakhulu. Yebo. Izinto njengomlilo, wathi umlilo wenzenza. Yebo mkhulu. Into ngiyagana ke induku. Uma unenkomo ufuyile nangabe unemoto noma imbuzi yonke imfuyo yakho. Yebo mkhulu. Ukuze phela uvala ukuthi amasela angayithathi yebo mkhulu. Ya yona ke le ngakhala engidingayo lenduku engiyiphethe ifana nomlilo ngoba uphinda futhi ezinto eziningi uphinda futhi ilapha yona nje iyona uphinda ilapha futhi umuntu mangabe untontile siyayipolisela usiyayikhalela ngoba phela bakwethu kubalekile ukuthi uma eseyintontile umuntu meseyikhalela epolisi aqolelwe ubuye umlaphe ngayo umxolele. Yebo mkhulu. Uma ke nina ukuthi umkhokhisa inkomo engakanani kodwa ke kufanele ukuthi umxolele uma esekhaya. Yebo mkhulu. Ungaqhubeki nomuntu yini esekhaya ube nenhliziyo ube nenhliziyo. Ake ngichazele ngalomuthi ukuthi ongakwenza nje wenza kanjani. Yebo mkhulu. Mayane inkomo esibayeni. Yebo mkhulu. Inkomo zamadoda ngithatha indishi enkulu. Yebo. Ngithathe lo muthi ufake endishini bese ngithatha amanzi ngafake phakathi endishini. Yebo mkhulu. Ngafake phakathi endishini amanzi ufake lo muthi bese siyathela ke nazi inkomo esibayeni noma imbuzi noma ngaba amabhusha. Yebo. Phele esibayeni phele nazi inkomo lezi phele bese kuthi ke egcineni bese kuthi egcineni bese kuthatha ke lo muthi ke bese ziyawuphuza. Oh imfuyo mkhulu. Imfuyo lenkulu ngayo. Yebo mkhulu. Bese ziyaphuza ke manje lezi inkomo kumbe amabhusha kumbe imbuzi bese ziyaphuza ke phuza amanzi ngayinye zonke. Yebo mkhulu. Ziphuze uma seyiphuzile lezaqeda useke omunye osalayo ukuthi kumbela ngaphakathi bayele umncanyana umuntu ufake phakathi bayele. Yebo mkhulu. Lokho ngikwenzela ukuthi ke uthi mase ukuthi wena uyafika uzontshontsha lezi inkomo uhamba nazo. Yebo. Zikhale esiswini kuwena ozithontile lezo nkomo noma ngabe imbuzi. Yebo mkhulu. Uzoba indoda nje ekhaya esiswini ukhonje ekhala esiswini hambe inkomo uyinto inkomo mo. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Umuntu ohleli nayo sethi kwakho yayizwa. Yebo mkhulu. Umuntu nje odla inkomo lo oyidlise wona lo muthi wakhe. Yebo mkhulu. Wena konile uzowala le nkomo ekhaya esiswini ke izimomo uma imbuzi izothi uma eyidlile mkhulu noma engayidlanga engakoyidli ngisho ukuyithinta. Uma ngokuyintola. Yebo mkhulu. Hayi nje sikhale esiswini ke waphela noma ngathi ngiyifundisa nje wena uyifundisile lento ngifundisa. Yebo. Kube seziyakhala esiswini okhonza umuntu oseduze kwakho ukuthi ukhala inkomo esiswini. Ukhala inkomo esiswini nje wendoda ngabe kwenze njani. Yebo. Wena uzochaza ngabe kwenze njani. Kusuka lapho ukuthi ke usiyayiphilisa imungwa lezi inkomo ngoba nakho uqhayekile. Kodwa lenginyana ngayo ngoba wethu umuntu bese efikile seyiqolile. Yebo mkhulu. Muqolele. Uphinde futhi umlaphe ngawo lo muthi. Yebo mkhulu. Mina ngiyendiya ethi mina faka ayikhipha. Yebo mkhulu. Mina ngiyawukhipha ke lo muthi masukuthi usungenile umuntu. Yebo mkhulu. Ngicabanga ukuthi ke uhlele senizwile engichaza ngalo. Yebo. Ngichaze kahle ngalolu ke. Ake ngiqhubekele futhi manje.
Yebo mkhulu. Uphindeke lo muthi ke ulapha abantu abagulayo. Ulapha abantu abagulayo ke lo muthi. Mhlambe umuntu uvuvele inyawo, unelonde enyaweni, nangaphansi ziyababa inyawo, ziyahlaba zenza lokhu nalokhu. Yebo. Lapho-ke ngithatha utshani ubeke la, uthathe lo muthi wona lo, uthathe lo muthi usugayiweyo usufayi ubeke phezu kotshani. Yebo mkhulu. Etshanini wena-ke mese ngithi-ke hlala la phezu kotshani mese ngicaba lezi inhlangano la enyaweni ucabe inhlanga mese ngithi-ke ehlake-ke manje na wena. Yebo. Suka etshanini ngekhathi uphuma le tshanini bese ngilayitha lo tshani lobuvuza negazi lakho luwelela. Yebo mkhulu. Luwelele. Yebo. Yonhloso lenhloso ukuthi ngithwebula lesifo sakho. Shingabe unalezi zinyawo zendlovu enkulu. Yebo mkhulu. Vele unjani? Lo meko lo siyathwebuleka. Usala la utshanini. Yebo mkhulu. Usala etshanini. Yebo. Sokushaya etshanini. Sokuzoshaya khathi ngisala. Sokuzoshaya wonke lo meko wonke lo kwezini uzoshaya kuphela. Lokho kuwusuku olulodwa ukulapha ngale. Yebo mkhulu. Ngoba nomdlalo uma usubambile waphela umuthi mubi kakhulu uzimo. Impande lesikhuluma ngayo namhlanje mkhulu, hayi indawo yokugana. Uzimo nomuntu otholile futhi nomlapha kanjalo ngoba phela isuka lapho indawo uba nelonda thina seba nemface yonke kodwa yonke into leyo ilapha ngawo. Yebo mkhulu. Wonke lokho kulapha ngawo. Uyabhulwa-ke la akudlalwa lo muntu uyabulala ngoba mangase sifike nomunyawo lo muntu obekade lesibayeni. Yebo. Lasala. Unyawo lakhe lasala phansi isicathulo noma unyawo. Lo isicathulo sakhe sithi unyawo lwakhe. Yebo mkhulu. Sale lapha unyawo lwakhe. Yebo. Yekade zonke phela mhlawumbe izulini. Yebo. Kwaza ngalo mkhondo sikwaza umkhondo la ngivumele lo muntu. Yebo mkhulu. Sikwaza ngalo mkhondo. Yebo mkhulu. Hawu ngeke uzulunga. Yebo. Lo muntu uyabulala uyidlale nje ingqondo. Usebenza lo unyawo lakhe leli elisalila odakeni. Yebo mkhulu. Ngoba ihlethi lakhe lisala usubaleka. Yebo. Nalo uzosebenza ngabe iteku lakho bulifakile. Hawu ngosebenza ikhala lozwakala ikhala kodwa awazi lapho. Lo othathe impahla. Othathe lo. Yebo mkhulu. Umdlalo futhi uthathe impahla futhi koqa izili. Yebo mkhulu. Bese uthathe izinto zakhe hlanganisa nalo muntu lelo zinto lezo. Hlanganisa siyashisa sisho uthathe impahla ebuwe. Lelo zinto noma inkomo usulongo hlangana ulongo nalo muntu. Umdlalo usukuyahla. Yebo mkhulu. Iphinde lapho yenza yonke into semthaya. Hayi njengendiya mkhulu elithi mina ngazifaka angazikhipha. Le iyakwazi ukuphinde ikhiphe futhi mkhulu. Niyakhipha-ke zonke lezo zinto. Hayi ukuthi mina asifaka mina yasikhipha cha mawusuyithalela. Yebo mkhulu. Kufanele ukuthi ubuye ulashwe. Iyona futhi ezokhumbi lapha wena. Yebo. Yona inkayimani. Sengithi-ke nasegolini ngizobe ngiyiphethe le ndlu. Bonke abantu abasebenza amagoli basebenza egoli azikho inkomo kodwa abasebenzi laba basuka ko-FNK basuka koZulu-Natal basuka zonke indawo. Yebo. Amadoda lawa asuke efunile aya ngokusebenza begoli. Azofika uthole lo muntu lapho egoli. Uploti yagrand. Yebo mkhulu. Ikhona kodwa-ke uqale ufone futhi. Uzofika ungithole. Yebo. Futhi ngiyini ePitoli. Lapha eSoshanguve kumathi. Yebo mkhulu. Khona nje lento ngiyikhona futhi. Ngakhona ngibaphathela ababheki. Bona ziningana-ke induku engiyiphetha ngiphethe induku eyodwa. Yebo. Ngeke sayiqeda.
Babukele emakhaya ke namhlanje umkhulu uDr Dube ukhuluma ngempande, ukhuluma nangokuthi babukele emakhaya uzotholakala eGoli uzobe khona aphinde adlule futhi adlulele phambili kuphi ePitoli babukele emakhaya nimlindele nibe ready nilingise lokho engawazi ukuthi babukeli nikulungisa ukuthi nifikelele kuyena ngoba uzobe edlula futhi engamile nishenze le show babukele emakhaya ukuthi niyamthola ni like niphinde ni subscribe emkhulu iyona impande lesikhuluma ngayo kodwa mkhulu ozange usashitshena mkhulu ukuthi yini igama lempande lemkhulu umuntu umeyidinga igama nje lele ovela ulenze kube lula nje mkhulu umuthi ngalendo umahlokoloza igama lakho yebo mkhulu iyahlokoloza ngabe ihlokoloza ngempela hayi ingayizwa mkhulu nami ngiyayizwa niphele inyanga ukuthi phezulu zonke into zomuntu yebo mkhulu inyanga yomkhulu ngankulu ngene kuntabungu yebo mkhulu eGoli ngizobe ngimhlaka-8 nje othi ngamele uzohlola eGoli mhlaka-8 yebo kanti sohlanguve lapha kumathi ngizobe ngitholakala umhlaka-5 yebo umhlaka-5 ngizobe ngikhona ungakhasi ngihambile ukhaya uthi hayi uhloniphe usayele manje umkhulu usehambile kodwa hayi siyakhala sikhala esiswini ungaphindi intshontshe Moantshontshe iqhude nje mkhulu kuzozwakala ngeqhude ngo6 ekseni selisho phezulu ngoba ngicabanga into encane cha iqhude yebo usise nalo ngoba into yasekhaya uphuzise yebo mkhulu kuzozwakala iqhude khala moya likhikiliki Moantshontshe iskaphu nje kuzozwakala ngayo ekseni mkhulu ngicela iskaphu khala njalo uzozwakala ngawo njalo ukukhala khala esiswini ilapho lokusuka khona umsebenzi ukuthi hayi nangu umuntu ekhaya ikaphu kwenzakalani ikiliki inkukula kwenzeka uzoyibuyisa impahla hayi izokhathaza lezo lutho phela yebo mkhulu ukhathazela emoyeni yebo babukele usentombini yebo uma uyiphala ukuthi usentombini yakho hawo intombi izothi ingane kwakho lo kwakhale inkukhu esiswini hayi kwakhale inkomo esiswini ngabe kwenzeni uzogcina sekhuluma mkhulu ukuthi hayi inkomo engenza inkinga ngangayintshontsha le nkomo unganjani lapho kunokuhlupha ke lo yebo mkhulu usekhaya ngayo ucacile mkhulu kuyangicacela mina yebo mkhulu yebo esiswini babukele emakhaya umkhulu uDr Dube uyatholakala and uyayiposta impahla yakhe futhi ayifake kaphepha uyithole la ukhona noma ngabe wena mulethe nje uphepha number wakho inumber yaphepha oseduzane nawe umbuze ukwazi ukuthi uyothatha iphasela lakho phela umkhulu mase kuposile ngoba umkhulu uyaposta babukele emakhaya and nimfonele uyakwazi ukuthi ifoni ayibambe ukhulume naye ngqo umkhulu akuchazele futhi ngesimo noma ngendlela lo ufuna ukuthi ucaciseleke ngayo babukele emakhaya ni like niphinde ni subscribe ningakukhohlwa lokho mkhulu asiphume manje noma khona usafuna futhi ukuthi uphinde usithi ifahla kancane mkhulu ngoba ngiyazi ayipheli lezi hayi wona impela bakwethu yebo wona asithi okwanamhlanje asivalela mkhulu okuzayo hayi ngizoqhamuka futhi yebo kodwa kuloko okuzayo ngizoqhamuka nenkosazana yebo mkhulu inkosazana le yenhlaka yebo mkhulu ngizokhuluma ngayo inkosazana yasolwandle noma ihlala edamini noma ezibeni yebo yona sizokwazi ukuyikhipha manje siyidonse siyidolele wena ukwazi ukukhuluma nayo inkosazana hayi ke lapho ukwazi ukukhuluma nayo ke hayi inhlanhla lapho wena ngibona kulokho ozokuyikhuluma ukuthi ntombi yebo babukele emakhaya kuzokusiza ukuthi ulike uphinde usubscribe ngoba umkhulu sikhuluma ngemlingo la uyayizwa into esikhuluma ngayo ukuthi sizokukhiphela enye into futhi ongokuze uyikholwe futhi babukele emakhaya ngoba umkhulu uDr Dube uphethe izinto ezingakholakala ni like niphinde ni subscribe sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo mkhulu sesiyaphuma ke manje yebo washanga tunga musi sakabona sodo washanga tunga musi sakabona sodo washanga tunga musi sakabona sodo washanga